wami nguPhilani waGanzu, insizwa esindisiwe ethanda uJesu, insizwa impilo yayo engasayiphatheli yona kepha seyiphethe nguJesu. Nami-ke bazalwane angizalanga ngisindisiwe kepha nami ngenzela umusa, nami ngangayiphila impilo yelezwe, ngayiphila impilo yasemhlabeni njengezinye izinsizwa, ngaphila impilo yokushinga, ngaphumula nje ngiyibiza ngosegudukazana ukwazi nginyathela, kepha wafika uJesu washintsha konke lokho. So-ke nami ngichaza nje angizalanga ngisindisiwe, so ngikhule ekhayeni labazali abangakholwa, ngikhule umama nobaba bengazali noJesu, sikhule sikholwa amadlozi, ingazinda umthandazo, ingazinda kaNkulunkulu, singazi sitshele nguNkulunkulu. Ngakhula-ke lapho ku-broken family, umama nomama behlezi belwa, behlezi bexabana njalo, beshayana njalo, umama ehlezi bopha imithwalo ethi hamba yena ebuyele ekhaya kwamama, baphathelana izikhali, kuliwe kufika amaphoyisa, kusolama lamaphoyisa. Empilweni yami uNkulunkulu wabanye abangisiza, bangisindisa namhlanje. Kakhulu kabuhlungu bantu benkosi, inhliziyo yami ibuhlungu, ngiwumuntu oshunguzekile, ngingenako ukuthula, ngingenako ukujabula. Ngazama nami ngakhula, ngahlanganisa nabangani ababi, ngizama ukuzanelisa, ngazama ukushela iy'ntombi, ngithi ngizozanela ngizothola injabula, kepha leyo njabula ayisizanga. Senzani ukuthi zama konke senzona special thing, sidla nabangani bami, kepha konke lokho ngingikanga ukuthula. Ngongena nje ngaqala nginokuhlupha esikoleni, ngingahloniphi othisha, ngingalaleli nje, ngumuntu nje one-chaos nje, kuwumuntu nje othanda ukuhlupha eklasini, uhlupha esikoleni, kuwumuntu othanda ukukopela. uNkulunkulu-ke emuhle njalo wangibekezelela ekoneni kwami. Ngiyakhumbula nje Nkosi yami, sengifunda u-standard 9 u-grade 11 ngawufeyila, ngangashintshi kepha ngaqhubeka futhi nginjalo. Ngawumuntu nje ohlupha kakhulu kunakuqala, sekuyaphela manje unyaka sengibona ukuthi manje sengizofeyila futhi. Hayi, inhliziyo kabuhlungu, kepha wafika uJesu, wafika impilo yami wayisindisa. Yileso sikhathi leso ekupheleni konyaka ngaphasa ngo-2023 nje sengisindisiwe, ngahamba noJesu, impilo yami yashintsha, ngashintsha nasesikoleni. Kanti ngaqala ngashintsha impilo yami manje nothisha, ngibona nje umfana ongahloniphi, basebona ushintsho kumina, ngaqala ngahlonipha, ngaphamisa noJesu. Noma ekhaya izinto zazikhona, ukwelwa umama nobaba beshayana, ukwenza konke loya, kepha uNkulunkulu wayisiza inhliziyo yami ngoba yena unamandla ukushintsha inhliziyo yomuntu. Inhliziyo yami yayimbi ngenxa yesimo sezizwe ekhaya, ngiwumuntu ohlezi eyidabukela, ngiwumuntu onosizi, kepha inhliziyo mayishintshe. uNkulunkulu wangipha inhliziyo enegazi. uNkulunkulu angithethelela zonke izono zami. Ngaqhubeka lapho-ke ngangigoqina kahle enkosini-ke, ngenxa ukuthi ngasengifuna i-matric sengisindisiwe. Ngaqala manje ngahlaseleka, sengihlaselwa yimimoya njalo esikoleni, sengingena ukugula, sengibuya ngithola iy'ncwadi zesikoleni zingibuyisela ekhaya njalo, sengibuya ekhaya njalo. Ekhaya kwazanywa-ke, ngazanywa ngigeza ngempepho, ngiphisa imithi, ngigcotsha amavimbela ukuthi isuke le mimoya engihluphayo, zonke ley'lwane zisuke. Kwangasizi ngalutho, ngahamba ngashela enyangeni, nganika imithi, ngagcaba, ngagqima, ngahamba ngiphifa, kepha konke lokho kungisizanga. Kepha ngelinye ilanga nje uNkulunkulu akhuluma kubaba ukuthi angibuyele enkonzweni. Bengiye enkonzweni bangivulekela, ngathola ukuphila, ngaphila ngalo igama likaJesu. Zonke iy'lwane ezazingihlupha zingibhishisa phansi njengegusha zasuka kimi ngenxa yakho uJesu. Nami ngizophamisa Nkosi yami uJesu, yena yedwa osindisayo, ongaphezu kwemimoya, okwazi ukusindisa umuntu ephilezweni imimoya. Ithi izwi lakhe zanini lonke, mina ngikhathalele nenisindwayo, mina ngiyamphumuza. Baba sibazi lapho ukhona ukuthi ngaba yini lokugqilazayo, shome siyakubona nje uphuza utshwala, usebenzisa ama-drugs, kepha khona leyo nkinga leyo ozama ukuyigqiba. Nangu ukuthi Yesu uyasindisa, igama lakhe lingaphezu kwawonke amagama. Wedwa okwazi ukusindisa umuntu, wedwa okwazi ukuphilisa umuntu. Lelo tshwala lelo phuzayo nalelo gwaye akusoze wakunika ukuthula, kepha uJesu wedwa. Ngisho noma ungawazi ney'ntombi eziyishumi uzishintshanise, kepha soze akunika ukuthula. uJesu yena yedwa. Ngisho noma ungawashintshanisa abantu besilisa besifazane, kepha soze lokwakunika ukuthula. uJesu yena yedwa nguye ophela ngenjabulo. Injabulo iphelele kuJesu, ayitholakali injabulo ingaphezu kwenjabulo oyithola emaqabini, oyithola kuma-sports. Injabulo yakhe iphelele,
intsinjo yaphinde njalo. Yena ingcebo anikeza yona, unika ingcebo yangaphakathi, hayi ingcebo nje ephathwa ngezandla. Woza mntakababa samema, sithi sondela nawe, nangumthambo, woza uphuza, nakuphila, woza mntakababa, nangu uJesu uyasindisa, nangu uJesu uyakhulula, sondela nangu uJesu. Akukhathaliseki ukuthi ngabe siningaphi iminyaka, usuwaye kukhola, ngenxa izinga kandlela. Kepha namhlanje sithi buya mntwana, buya, uzosindiswa. Nangu uJesu, yena yedwa. Sondela ngegama lenkosi yethu uJesu, siyamcela, siyambiza mnsizwa, siyambiza zitombi, siyambiza bomama, siyambiza bobaba, siyambiza lonke ngegama lenkosi yethu uJesu, siyanxusa, sithi nakuphila okwaphakade. Indlela yapha emhlabeni ayisoze kunika ukuphila, kepha kunika ukubhubha kwaphakade. Usithi Sathane umile, uthokozile ngempilo yakho uma ungazange noNkulunkulu. Kepha uma usuwazane noNkulunkulu, usho usindisiwe, impilo yakho ayisaphathwa nguSathane, kepha iphathwe nguNkulunkulu. uNkulunkulu akwazi ukugcina impilo yensizwa, uyakwazi ukuvala izitho. Lenkosi uJesu, ngiyambisa. Amen.